Namhlanje sikuyi-baby shower kaMakhosi Shelembe esambona kumnakwethu. Ngizizwa ngijabulile kakhulu ukuthi namhlanje abantu besifazane baseThekwini not eThekwini kodwa I think indawo ezahlukene bahlanganisile ngothando abamthande ngayo ngenkathi bembona bemzwela ubuhlungu ngento abayibona yenzeka kuyena. So base decide ukuthi abamenzele something okukhombisayo ukuthi bayamthanda kangakanani futhi bayazwelana kanye naye. So lana kuhle kakhulu and kumnandi. Uma Shelembe masefika naye uzofika abone azwele ubumnandi from kwabanye abantu besifazane ukuthi bamthanda kangakanani. Kuzomjabulisa ngineshow yokuthi ukuba wayengazange aye kumnakwethu bengeke ayithole lento enhle kangaka namhlanje. Ebuhlungini bakhe abuzwile khona into enhle ayizuzile ngayo. Ngiyabonga kakhulu. Sibonge kakhulu kuma sponsors bonke abantu abenzile lo msebenzi omuhle kangaka naba organizile siyabonga kakhulu.